Yey, uyazi ukuthi njengoba ilanga liphuma lishone kuse kuhlwe silale sivuke. Kukhona indawo pheshe Alaska okuthiwa iSebaro okuyidolobhanyana elincane nje okuthiwa mhlambe linabantu abangekho ngaphezulu ka 4000. Okulokhu ilanga lashona khona ngomhla ka 18 November kuyoze kuse liyoze liphinde liphuma ilanga ngomhla ka 22 January. Hayi ukuthi ibhadi leli abehlelanga yishwa kodwa into eyenzeka minyaka yonke. Lento ibizwa ngepolar night. Ipolar night yenziwa ukuthi le yandawo ipositioneke ngakwi North Pole ngalapha umhlaba ophenduka khona okushuthi la kunalento ebizwa khona ngeearth axis. Okusho ukuthi ke ukuphenduka komhlaba njengoba sazi ukuthi umhlaba uyigunquzi uma uphenduka umhlaba uthi uphenduka ube utshekela ngapha ngalesi sikhathi utshekele ngapha thina sisuke sithi isehlobo ngoba lokho kusuke kwenza ukuthi sisondele kakhulu elangeni. Kanjalo futhi uma umhlaba usukutshekele ngale sithi isebusika ngoba ilanga lihambela kude nathi okwenza ukuthi amazinga okushisa ehle nelanga futhi lisheshe lishone ngoba sisesikhathini esibizwa ngokuthi isebusika. So ke le yandawo ngenxa yeposition ekuyona kwenza ukuthi uma ke kwashaya lesisikhathi okufanele ngabe bathi bona isebusika ilanga livele lisithele kubona complete for 65 days bangaliboni inhlobo ngenxa yokuthi iposition yabo iseduze kweNorth Pole okwenza ukuthi ilanga lihambele kude kakhulu kunabo. So ke njengoba wazi ukuthi indawo eziko Alaska nezindawo ezikwi North Pole ziyabanda noma kungashisa kanjani amazinga okushisa nyuke kanjani emhlabeni kodwa izindawo ezihlale zino ice ngoba vele ilanga lihambela kude kubona okwenza ukuthi ke makushaya isikhathi bese livele lingaveli inhlobo kule yandawo noma ke kuleli yadolobhanyana. Uma ke kumnyama akusho ukuthi abasebenzi akusho ukuthi abavuki. Yonke into yenzeka ngendlela abasuke berely ewashini bayavuka bayasebenza bayafunda abantwana konke kwenziwa ngendlela. Kuthiwa ke ukukhanya abasuke bekenjoya ukukhanya bakubiza ngetwilight okusuke kuyimsebe nje yelanga evelayo lawo ma-awathile futhi lapha ngasempumalanga aphinda sithele futhi yiloko kukhanya basuke bekenjoya nokukhanya kwenyanga kanjalo ke nokukhanya kwezinkanyezi ebusuku ngoba vele kusuke kusebusuku okusho ukuthi bona izinkanyezi bayibona for 65 days. So ke enye into ke eyenziwa ipolar night ibizwa ngepolar night ke le phenomenon bathi ke futhi uma ngabe sekuyisehlobo nakhona futhi ilanga lihlala esibhakabhakeni isikhathi esithi asibe u3 months okwenza ukuthi ke babe nento ebizwa ngepolar day okusho ukuthi akube eminyama uma nakhona futhi imisebenzi baqhubeka bayenze ngenjwayelo. Kuyavukwa kuyalalwa kwenziwa yonke into kuyafundwa akukho umsebenzi ongenziwa bakwenza konke njengenjwayelo. Enye into eyenziwa ipolar night ukuthi uma uthi uyaxoxa ngayo kuba khona umuntu othi ubuzwe ubani buxa kweyini ngiyazi anibuzanga kodwa ngithanga nixoxele nje.